Siyabingelela mhlaba wonke lana. Mina Mondlane la. Mondlane uzothatha uphondo lwasenjulweni. Ngimnika uphondo lwenjula. Yebo Mondlane. Mkhulu. Mondlane. Yebo mkhulu. Ya, khehla lamakhehla wena uyindoda amadoda wena. Kunjalo mkhulu. Ngifuna usizwe nomhlaba sazi ukuthi uyindoda yamadoda wena. Kunjalo mkhulu. Kunjani lapho phakathi? Yini noyibona lapho ke khehla? Ngibona lesinye isilwane esiziwo lolukhulu. Lalelani bazalwane. Bantu labafuna amandla izinto ezijulile beze kimi. Bayeke ukwesaba. Vele izinto ziyasabisa. Bayeke ukuthamba. Vele izinto ziyasabisa. Hey, kufiwe kodwa impumelelo sayiphoqa ngenkani. #isiphopha izinto. Dokotela 2+2. Wemondlane. Mkhulu. Awuvele bakubone esizweni. Phuma lapha. Phakama khehla, phakama nalo uphondo, phakama nalo. Phakama uzochitha into zami wena. Hey, emadoda, phakama khehla. Kunjalo mkhulu. Phakama khehla lapha. Kunjalo mkhulu. Yashisa khehla. Uyashisa khehla. Khonakele khehla. Ngiyakugcoba nje amadoda. Kunjalo mkhulu. Ngifuna usizo sikwazi ukuthi uyatholakala wena. Kunjalo mkhulu. La ihlazantshe ishiyanayo injalo amajaha. Ya mkhulu, uboneni phakathi. Hey lapha phansi kulukhuni mkhulu, hayi kulukhuni mkhulu. Ezinye izinto ngakuyibuka impela bese uzibuza imibuzo ukuthi ke laba basuke beyiphikisa leyo nto ngisho kusobala kusuke kungani. Laba basuke bengayiphikisi leyo nto kusuke kungani. Bese ke kuba ukuthi ke imbono yabantu uyithola ke kuma comment nje isikhathini esiningi. Ubone kuyabo ukuhluka kwembono yabo abantu. Bathi nje mina angiyona ijaji angiyena umehluleli angisoni yabo in between the two nje angisonkulunkulu angilutho but kulula njengomuntu kodwa ukubona ukuthi okay ingxenye ethile yabantu abaningi mabeya ngala usho ukuthini lokho kukodwa nje ungakafunda ama comment ingxenye yabantu abathile mabevotela lo muntu bamvotela ngaliphi mabengamvoteli bakiyeka ngakuphi ngaliphi lokho nangu lo mbhemi lo bebemthemba kakhulu abantu ngalendlela yokuthi uGwajo uthe maye yakhona lapha ya emzini wakhe kwatholakala ukuthi hayi ngempela lento ababeyenza iyiqiniso bayikholwa abantu kwaya kwavela uBhaka uvela naye nombono wakhe ukuthi hayi uGwajo usubebe actor nje le yanto le bekuyisketch kwaya nakho sengitholana nale video le ku TikTok le video le njengoba ngitholana nayo yenza abantu abaningi be reverse futhi bebuyele back to indaba kaBhaka the time uBhaka ethi ke no lo mbhemi lo uyinganekwane futhi nje zonke lezi zinto athi ke yena ke uyazenza izinto nje engekho yonke le nto le udlala ngabantu. Ngibuka le video le ngifikelwa nje ukuhleka yabo ukuthi kahle kahle ngathi inganekwane impela le ngathi nje inganekwane yabo umdlalo lona ngingezusho kanjalo but ke ngizofakazelwa nayo inqwaba yabantu ke kwi-comment section yayo le video yabona nje ngakufundela ama-comment awu-10 20 la kodwa basho same thing ukuthi hayi engathi lento bisho uBhaka ngempela sebemthuke bamthuka abantu uBhaka angisho ukuthi khona umuntu engisayida naye phakathi kwalabantu bobabili kodwa esinye isikhathi ezinye izinto ke kumele uthi mawuyibheka uyibhekisise futhi ke uthi mawukhuluma ulimi lwakho lingabi nako ukucwasa umuntu othile noma ukucwasa isenzo somuntu othile yabo njengamanje la ngikhuluma inkulumo yami ngiyibhekisa kakhulu kwi-comment section because if you see lapha kule ntuzana this video was posted by kubhala ukuthi ezikabhoqo Wild Studios la. If you can go and search for this video then go to comment section you will see ukuthi abantu ngempela against lento eyenzeka kuyona le video. uBhaka ngathi bekakhuluma iqiniso kushuthi lo muntu waseGoli ngizwa lento uzana ulimi shuthi uBhaka kushuthi kahle bekhuluma iqiniso kusho lapha yana omunye lapha igama lakhe ba user loya babhala ukuthi user lapha uNdumiso kaGogo lapha ubhala ukuthi ke nokwehlelezi waziphuphisa kanje le ndoda ke bengiyethemba kodwa ke sekuyabonakala ukuthi ke nayo inganekwane Sifundo Mzo naye ubhale kanjani utheni sifuna ukuxolisa kuKing Bhaka siyaxolisa siyisizwe at first I thought it was true now I see it's a joke ngalo 2+2 win ama comments njalo abhalwa abantu and I feel like abanye babantu bebe blame uKing Bhaka ukuthi ke unomona because lelo gama engalizwa kakhulu lithi unomona okay inyanga ngeke siyithembe zonke even naye mhlawumbe unazo yabo ikhibe noma ikhinsi zakhe unako la anama mistakes anamaphutha khona angeke sakuguarantee naye lo because social media usubenze ngempela labantu bangathatheka serious kakhulu yabo wa isketch anideli kanti ke ukusangana senzeni kodwa ke emhlabeni kwadlalwa ngathi kangaka kodwa 2+2 wenzani ngikuthembile
hey 2+2 hayi is not make sure sketch into zakho wayeqinisile ubhaka. Most of abantu ke la ngingafunda mhlawumbe ngize ngoqedela ama comments, but most of abantu la they are against le video yabo, bayavumelana nokuthi ubhaka kahle kahle kusho ukuthi wayeqinisile. Ubhaka vele wayeqinisile ngoba ubufakazi waleyo nto leyo uke ubukhiphile the time ekhuluma noGwethu, I think it was through i-call, ukukhiphile lokho wakuveza lokho laphayana ke ku-Facebook wakhe. Esesikhiphela ke nobufakazi noma ne-proof yako lokho ukuthi-ke kahle kahle lento eyayenziwa uGwathu ngingazi-ke kodwa-ke ukuthi-ke isizathu sakhe ukuze enze kanjalo nje sasikuphi, kodwa-ke ngokusho kwakhe yena wa-state ukuthi abantu, uthunywa abantu, yabo, uthunywa abantu ukuthi-ke bake bamhlolisisele lo 2+2 ukuthi ngempela kusho ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi-ke abantu abake bahamba bayofuna usizo kuyena-ke bathole ukuthi-ke abasizakala wabaqola, we don't know. But then nawe mfethu-ke awusitshele lapho okhona ukuthi-ke wena ucabanga kanjani ngale video oyibonayo la ka2+2. Do you still think u2+2 ngempela-ke uyinyanga, ukhokho vula wenyanga, noma nje uyinyanga ngenxa yama-video lawa esiwabonayo la eloke ethembisa abantu-ke izulu nomhlaba? Anyways, don't forget to like this video and also share the video if you find the video informative. Ngibonge kakhulu bafethu for i-support kuwona-ke uYouTube. Ningakhohlwa-ke ningadinwa nangelinye ilanga bafethu-ke, qhubeka njalo nje nibuka ama-video esiwaphostayo. Ngibonge kakhulu manje, danko.